Hay cái lắc ở sao? Vì sợ phải đều cũng hay gặp một base mình. Bukan tiga veteran, tiga veteran apa? Tiga votos kan. Futsal futsal. Aí eu conheço. Ethunga ijazi ayoliphathisa omunye wabakhapheyana abayothandana ngegcekeni. Ngabe ngiyona mangithi ngiyekeni wenzeni enfisa ukwenza kuyo ubaba lingakhohlwa usipho lwesibalo. Thina ke siphile ngokuhlukile babengashayi alumnyaka ashaye aqophe umlando wezilokweni zandodakazi ukuba bamazi ngokubona njengomfakazi. Wenzeni konke enfisa ukwenza kuye lingakhohlwa usipho lwesibalo. Izinqubo ezingabe zithathu ufuna ukubona uzibheke kanjani isithombe sembali ngamathathu. Nasenesinqobe ezilola imali lesithathu cha angifisi-ke umfutho lesithathu. Ucabango wangiphila kusekwela ngesibalo esina lapho wenzeni konke enfisa ukwenza kuye lingakhohlwa usipho lwesibalo. Mapanhas apa? Mapanhas, mau mapanhas. Seis. Oh, não foi? Minha. Aí tem que Oh, sepatu yang asal je. Ini tu direct.
Só isso para mim bom. Só isso para mim não, não. Mas ele pega, a cidade de Cidade, a cidade de Cidade. The better part. Outro lado isso. Hayi umphikile isilwane. Abathi ngikona. Sikwazi ukumphika isilwane. No, something Okay, to okay. highly part as well. Abathi ngikona lesibili. Isikhathi esibili. That's it. Okay, abathi ngikona lesithathu. iPhone. Okay, sewuzokugcina manje bese siyalokhunja besifana seshe isikhathi yabo lokhuzululana dululu ibandla ngiyacela ufethu ngiyacela sande ngiyacela nje Mfethu design lena futhi eskill partner. So sibala balona. ngiyacela ufethu Ngemuva sibuya kanje. So mfethu asibonge umzala phezulu nje. Ibandla sikhona wona umbuzo ogcina usimple straightforward esikhathi session esimanje esikhathi session esimanje ufumebese esikhathi session esimanje abaphamisipa Oh, so fast promise and that's Ngisa sibale. Awunduna kabheke ngapha. Nama mzalo phamsekhala phepha lokunjani lokunjani phepuli YouTube wami ulalusuthi kusasa. Ngithola lusuthi YouTube wami. upload access. Dis-upload yan uqala edit futhi. Akafiki lapha yakhona malume. Yebona lokho. Bafethu. Yaro. Chena ithole na. Bafethu. Bayithola ngifuna. Oh, but I come to the bar. Come to the bar. Bafethu ngaphambi kokuba ngizenza amashiri. Ngicela ukuqala ngalabo abawu-2 aba-reciting. Ngoba kuthiwa e-conference bonke bene-deserve iskill. Sengithi-ke loyikipa bezilimited nawo ukuthi ngangokoni. Yeah, this guy, no, you're not. Você